Bafowethu nodade, ake nizwe lokhu. Kukhona owesifazane okhala inyembezi ezingenakoma kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Uthi umzimba wakhe ubhajwe yisifo esingaziwa. Iy'bhedlela zimtsheli lutho, odokotela bakwazi futhi ukumsiza. Manje usecela thina sonke emphakathini ukuthi simsize. Kodwa ngabe yini ngempela lemhluphayo? Ngisacela ukuthi uma ngabe ubona le video le uyilike, uyishare uma ungakwazi. Angizile nokuningi ngisenosizo. Ngizocela usizo. Akunawo-ke nama-likes amaningi. Ingakho ngicela ukuthi uma ngabe uyibona le video le uyilike, uyishare futhi uma ungakwazi ukuyishare. Bengifisa-ke ukuthola usizo. Noma ngazi noma ngizolithola sithi nginama-likes amancane. Kepha engize ngakho la ukuthi nginesifo la guys. Nginesifo la kahle kahle angazi ukuthi nginasifo sini but isifo la esingiphethe asingivumeli ukuthi ngicabange ukusebenzisa nje ingqondo. Asingivumeli ukuthi ngikwate. Ngakwata nje inhliziyo ishaya fast. Kube buhlungu la kwa-left. Inkinga enginayo kuba buhlungu kwa-left. Kubuhlungu namanje uma ngikhuluma kwa-left. Asingivumeli ukuthi ngikwate, asingivumeli ukuthi ngihleke, ngijabule. Asivumi lutho nje. Angikhoni kwakudla izinto engidlayo ngiyayikhetha. Mina bengitshela ukuthi ama-ulcer. Ngitshela ukuthi ama-ulcer all along. Kade sangiphatha lesi sifo lesi. And ngitshela ukuthi ama-ulcer sonke lesi sikhathi. Okusho ukuthi nami angazi ukuthi kahle kahle ngiphethwe yini. So bengicela la guys ningisize. Kade ngangizama ngiye eklinikhi ngiye ey'bhedlela ngithi ngiphethwe ama-ulcer. Ngifike ngibachazele futhi ukuthi inkinga ikuphi. Benginikeze-ke into abanginikeza namaphilisi ama-ulcer. Inkinga ngingaphethe la. But abaphathwa ama-ulcer bayawazi amaphilisi ofika uwathola uma uya eklinikhi noma uya esibhedlela. Angaza noku-orange noku-white. So awakaze wangisiza-ke. Why ngithi ngiphethwe ama-ulcer? Because akungivumeli ukuthi ngidle izinto ezi-salty, izinto ezi-spice, oily food, nezinto ezine-acid, yonke le nto leyo ingakho bengithi nginama-ulcer. Bangisizakala kade ngihamba iy'bhedlela, ngigula ngilala phansi. Ukuphefumula kunzima ukuphefumula. Kunzima ukuphefumula. Umuntu ohlezi-ke ephuzana namanzi. Ngibona nje nayi iglasi yamanzi. Kancane kancane ngiphuza amanzi. Kumele ukuthi uma ngabe ngihamba ngithatha uhambo ngiphathe isigubhu samanzi. Ngoba uma ngingawaphuzanga amanzi, mengizokoma njengamanje ngingawaphuza amanzi, inhliziyo ngizwa koma ngaphakathi. Wena wazi ukoma emphinjeni but mina ngiyayizwa inhliziyo yomile ngaphakathi. Uma seyoma inhliziyo kuba buhlungu. Hhayi noma ngizothi enhliziyweni but inkinga ila kwa-left. Iyoma, ngidinga amanzi fast. Mengawatholi amanzi ngaleso sikhathi inhliziyo ibhitha fast. Angikhoni ngisho ukuphefumula. So into engizama ukuyisho ukuthi ngihambile eklinikhi ney'bhedlela. And into abajwayele ukunginikeza yona uma ngikhala ngale nkinga yami le, bajwayele ukunginikeza ama-ulcer. Amaphilisi ama-ulcer. Ngisahlala-ke e-Res. Ibifika i-ambulance. Uma ifika i-ambulance kuthiwe into yokuqala abayenzayo ukungi-check-a inhliziyo. Ukungi-check-a inhliziyo bese bayasho ukuthi no, ngi-right, anginalutho. Bengitshela ukuthi ngine-stress. Yonke leyo nto leyo. Ngigcine ngingasayile-ke esibhedlela. Ngokuthi uma bengi-check-a kuthiwa ngi-right. Noma ngifika esibhedlela mengibachazela bathi ngi-right. Anginalutho. Uma bengi-check-a. So guys bengicela la. Ngiyacela
Ngisize mhlawumbe ukhona enimaziyo ongangisiza okanye umuthi wesiZulu okanye amaphilisi okanye noma iwona-ke lo muthi lo. Ngize nga-decide ukuthi umzali wangihambisa komunye udokotela, ngizowaqula nje lamabhodlela. Khona omunye udokotela angeke ngize ngiveze igama because abantu abahlala empangeni bazoyibona le ndawo le, but lamabhodlela asewonke awu-18 banginikeza awu-18 uhafu wawo lo because imali ephelele bengingenawo, sengidecide ukuya kulowo dokotela lowo, imali bengingenayo. Ngakhipha uhafu, ngicabanga beku 3.9 because imali bengingenayo vele. So kule mithi uma ngifika kulowo dokotela lo wasempangeni, bafike bangi-check-a, uma bengi-check-a ngabachazela ukuthi cha, inkinga yami enginayo yila kwa-left. Kubuhlungu uma ngabe ngiphuza amanzi edlula kuleyo ndawo leyo, kuba buhlungu. Kuba buhlungu uma ngiphuza amanzi, angiwaphuzi amanzi abandayo. Uma ngabe ngiphuza amanzi, yabo nje le glasi yamanzi le, ngifike ngithele amanzi la abandayo bese ngibilisa amanzi eceleni, ngiwamixe nashisayo. So le mithi le u-18 isiyonke and ngakhipha u-3.1 nento. I-18 ayiphelele, ngicabanga isiyonke mhlampe ingafika la ku-36 kuya phezulu, and uyiphuza ngesikhathi esisodwa. Uyiphuza ngesikhathi esisodwa. Bengicela bandla noma ngawuba inkinga nje ekhona ila kwa-left, kubuhlungu. Ke umoya uvaleke, akuphefumuleki, akuvumi ukuthi ngikwata, akuvumi ukuthi ngihlekele phezulu, injabulo nje into engayazi. Angiyidli ukudla ngiyakukhetha ukudla engikudlayo. Le mithi-ke elana angisakhuluma ukuthi bachaza bathini ngale nkinga yami enginayo ngile kudokotela, but ngafike ngaya kudokotela bangenza i-scan, bangi-check-a yonke into from head to toe. So-ke guys, bengicela mhlampe onosizo akwazi ukungisiza, ngikwazi ukusizakala because unyaka nonyaka mina into eyodwa nje ngigula ngayo, angisizakali. Nginikiwe nemithi, khona umuthi enganguphuzo wesiZulu ozange uzongisiza. Ningibona nje amehlo lawo, angibona ngihamba. Abantu bengibona ngihleka, kepha ngaphakathi ngiyadleka, impilo ayikho la kumina ayibona. Impahla uma ugqokile azihlali, impahla ziyazehlela nje ngathi ukhothekile. So bengicela usizo, uma ubibona le video u-like, ushare. Le mithi lana-ke ngicabanga ukuthi ayiqonda nangana lento le engiphetheyo njengamanje, because kungcono ngingathini, kungcono ukuphathwa yinto ongayizwa than into oyizwayo mihla namalanga uhlezi uzwe inhlungu. Sengisholo kulezi zifo ezila zonke, angizizwi inhlungu zazo, and ngathi ngifika lapha kwe-scan bathola izifo ey'ningi. Khona-ke isigubhu esi-1 ebanginikeza sona, umuthi wakhona washeshe waphela-ke wona. Angazi noma iwona-ke owaqondane nale nto le, inkinga engikhala ngayo kakhulu. Angazi, but nje angisizakali.
angisizakali ngokuthi ngifile ngathi umphefumulo usuyaphuma, ngisaba ngisho ukulala ebusuku indlela okwenzeka ngayo. Please cela ngosizo angisize noma angiyalele la mhlawumbe engasizakala khona, cause ngaphakathi ngiyashona. Ngiyaqala-ke nokwenza ividiyo, mhlawumbe ngabuya ngathi angikho serious. Ngiyaqala ukwenza ividiyo kanje ngikhulume, but bengicela onosizo akwazi ukungisiza, ngithole usizo ngisizakale. Kuyimanje nje kusasa ngiyaphindela kusasa and ngofike ngibatshele ukuthi angisizakalanga. Lento ebengize ngayo ngikhala ngayo angikhonakalanga ukusizakala. Kunalokho bagcina sebethola izinto ey'ningi. Ngazi-ke noma iyona cause yini yalokho okungiphetheyo, but angisizakalanga. Kuyimanje ngiyaphindela ngemali kamashonisa ebolekiwe ezozala. Mengasindi futhi kumele ngithole enye imali. Kunzima-ke njengoba ngisekhaya ngihleli ngingasebenzi ngisho ukusebenza, cause angeke ngikwazi ngisho ukusebenza vele kulento engiphetheyo. Emsebenzini-ke kunabantu abaningi abahlukahlukene, futhi ungeke uzototozwe. Mina leyami inhliziyo engiphetheyo akuvumi ukuthi ngathuka nje sekukhona ongithithisayo, ngathuka nje sekukhona ongigxobayo. Cha, kumele ngihlezi nginormal ngaso sonke isikhathi. Uma ukuthi umsebenzi ukuthi ngihlale phansi angeke ngikhone, kuba buhlungu umgogodla. Kube buhlungu umgogodla ngokuthi nje ngihleli phansi. So bengicela unosizo ongakwazi ungisiza, angisize bandla ngikwazi ukuthola usizo. Mhlawumbe okwaziyo ukuthi kahle kahle ngiphethwe yini, because mina ngitshela ukuthi ama-ulcer. Ngiyawuphuza umuthi wama-ulcer ngisizakale. Angidli kwakudla ukudla, ngidla ukudla okumhlophe. Umzimba awukho, ngiphelile emzimbeni. Ngiyabonga. Sanibona, ngicela ukubingelela kulesibili. Yes. Igama lami nguNontethelelo Mahlangu. Ngokuhlala ngila eShowe. Bengithi ngibuye ngizoyenza ividiyo just for uku-update. Okwamanje since ngilande imithi izolo, ngidecide ukuthi okwamanje ngcono ngiqale ngiyisebenzise imithi engiyilandile ngibone ukuthi wenzakalani. Cabanga ukuthi ngidinga 2 weeks ngibone ukuthi kwenzakalani, then after that ngizobe senginazisa ukuthi ngabe ngiyasizakala noma cha. But ngiyabona ama-comment, ngiyabonga kakhulu, maningi kakhulu, namanye engawabonile but ngisazowahlalela phansi wonke. Ngiyabona abantu bayabala impela, khona abanye-ke abaphethwe yilento engiphetheyo, bengithi mina ngedwa-ke. But uma ukuthi khona nabanye sho ukuthi isifo vele esikhona lesi. Nginenkinga yokukhohlwa, bekumele ngibhale phansi into engizoyikhuluma, but ngiyileke laphana. La bengiye khona empangeni kahle kahle akusiyo udokotela loya, but umuntu wangiyalela wangitshela ukuthi udokotela. Ngaze ngambuza ukuthi njengoba ngiye empangeni ngiya kudokotela bani, azange angitshele ukuthi udokotela bani, naye wayengamazi. So ngafika lapha ngabuza ukuthi ukadokotela bani la ekhaya. Cha, basho ukuthi la ekhaya kukwabani, ngeke ngize ngilisho igama ngoba ngenzela ukuthi uma ukuthi angisizakali
abanye abantu sebezohlala bengayi khona, kanti abanye abantu bayasizakala. Nalo ongiyalelile wathola usizo khona, naye wayenenkinga ecishe efane neyami, wasizakala-ke. Yena ukuthi wayengakhoni ngisho ukukhuluma, njengoba nami ngingavumi nje ukuthi ngikhulume. I mean uthi-ke yena iphimbo lase lingasakwazi ukuphuma, kwakunzima ukuthi akhiphe nje iphimbo akhulume. La selingezwakala, selizwakalela ngaphansi. So ngizozama ukusheshisa, but laphana-ke into engifike ngayithola, ngithole izinto ey'ningi kakhulu. Uma ngithi izinto ey'ningi kakhulu, kuningi ngale ndlela. Ngibala wena amehlo, nginenkinga yamehlo. Angibanga ngisabuza ukuthi inkinga yani, but ngicabanga ukuthi uma ngidinga lokho kuzomele ngimfonele ngimbuze. Inkinga yamehlo, brain yami ayisebenzi kahle, memory ayisebenzi kahle. Cha, lokho-ke bengikuzwa ukuthi i-memory yami ngathi ayifani kushini ngendlela, but bengikuziba. Abanye-ke bayazi into uma ngabe ungazizwa inhlungu yayo ongayinaki, bengikuziba lokho, but bengibona ukuthi I know i-memory yami ngathi ayifani kushini ngendlela. Nokukhohlwa futhi kakhulu, ngiyakhohlwa. Cabanga imincane kanje sengikhohlwa. Ngiyakhohlwa ngazi ukuthi abantu abadala mina abakhohlwayo, but mase kukhohlwa nathi sibancane kunzima kakhulu. Laphana-ke kunzima kakhulu engifike ngakuthola cause bakwenzisa i-scan. Ngayenza-ke ne-detox, ngafike ngayenza. Bakwenzisa i-scan, bakuskene babuke zonke izifo ngaphakathi. Ngithole okuningi-ke mina ukugula kuningi ngale ndlela. So bala wena amehlo, noma sengibalile i-brain, okunzima kakhulu i-cancer. Thiwa ngine-cancer, ngicabanga ukuthi ikhona but ayikangigulisi. But yona ngine-cancer, cancer yesibeletho. Ungangokuthi ngigcina ngasabathola abantwana. Inkinga yesibeletho, I mean ngine-cancer yesibeletho. So banginikile i-treatment yayi-cancer. Ikona lokho okunzima kakhulu, i-cancer. Yini okunye, nginenkinga yokukhohlwa but ngizozama ukukhumbula manje. Yini okunye okuyinkinga kakhulu? Kuba inhliziyo. Inhliziyo bayibalile, cha nayo inhliziyo inkinga kakhulu. Inhliziyo uma uphathwe nje inhliziyo kunzima impela inhliziyo. Nanokunye bese kuba ukuthi lesifo esingiphetheyo, kuthiwa lesifo esingiphetheyo silidela kwi-stroke. So uma ngabe uhleli lapha ekhaya, uhleli ekhaya usemqashweni useflatini, unempawu lezi zami engizibalayo, phuthuma uhambe uyozi-check-a, uye kudokotela, uhambe uyowenza i-scan, uyi-check-e. Ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Okunye kumuna lesifo lesi abakhala ngalesifo engikhala ngaso, kuthiwa silidela kwi-stroke. Zama-ke ukusukuma ungahlali phansi, bese kuba i-cancer. Kakhulukazi abantu besifazane nabesilisa, but ngijwayele ukubona abesifazane kakhulu. Phuthuma, ngisho uma kuthiwa uguli, u-right, umqemane, hamba uyokwenza i-scan. Khona engangamuzwa-ke eThekwini ethi e-workshop, ngazi khona abakubizile, ngicabanga phakathi e-workshop bathi wazoyenza i-scan mahhala. Ngazi noma iqiniso lokho, kodwa uma ukuthi wake wakubona, cha ngena impela usenze i-scan, ungahambi. But mina ngoba ngisenze empangeni si-R100, uma ngabe nje no-R50 ababili, uhambe uyokwenza i-scan, uyi-check. Cause i-cancer isivela isigulisa, igulela ukuthi manje usuyafa. Abaningi-ke bayashona vele, abanye bayasinda-ke. Cabanga ukuthi labo basinda ngenkosi. So please guys, uma ukuthi unalezi zifo lesukuma, akusisi isifo sokudlala, isifo sangempela.
Ya, engakusho nje lokho, kuningi engakusho but i-video isiyinde kakhulu. Isiyinde kakhulu i-video. Ya, but okwamanje ngisaphuza imithi yami. Makuphela u2 weeks-ke ngizobe sengibuya. Makuphela u2 weeks mangasizakalanga ngizosho, mangisizakalile ngizosho futhi. But okay, okunye-ke futhi okuyinkinga kakhulu kulesi sifo lesi sami sokuthi ngigcine sengizwa iy'nhlungu la kwa-left. Babalile-ke ama-gastroni, i-low iron, nokunye okuningi ngikubhalile-ke ngakhomenta lapha ngoba ngichaza ukuthi nginesifo sokukhohlwa. Okunye akubuyi manje kumele ukuthi ngithathe isikhathi ukuze ngikukhumbule. Manje kuningi abakubalile okungakhoza, but ama-gallstone iwona ayinkinga kakhulu, iwona adala ukuthi ube ne-pain la, indlela engichazeleke ngayo. Ya, so mina kuthiwe ngizosizakala ngile mithi engiyiphuzayo. Ukuthi kanjani noma azosha lawo ma-gallstone noma kuzokwenzakalani ilokho engingakwazi, but yena ungitshela ukuthi ngalama-gallstone la bengizogcina sengiyohlinzwa esibhedlela. Lokho bengingakwazi ukuthi nginama-gallstone. So nawe uma uhleli lapha ekhaya, sukuma uhambe uyozi-check-a ingaphakathi lakho lonke. Please ngiyacela. Kuningi kakhulu, but ngiyabonga ukungisiza. Uma sengiphelile u2 weeks ngizobe sengixhumana nodokotela-ke laba, nokunye ngizama nje usizo ngendlela engizoluthola ngayo.